Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namhlanje ngiphethe amathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So ngizoqala ngayo ke lapha indaba ithinta uNomkhosi naye ke lapha uKhulekani. So lapha kumathiza baveza ukuthi uKhulekani benaye kuNomkhosi bazoxabana kanzima bebanga leyo ukuthi ke uKhulekani uyena okhethiwe uyena umkhululi wangempela. So baphinde baveza ukuthi ke uKhulekani uzogcina ke ethambile amazwi kaNomkhosi azomenza ukuthi ekholwe ukuthi ke kahle kahle uyena umkhululi wangempela wamaJudiya and ke uNomkhosi uzojabula and lapho ke inkinga izoqala khona kwaMthembu njengoba kuSiphamandla benoMabusi bebuya ke kulo ke leli viki. Ngidlule ngiye kwindaba ke thinta uMamzobe naye ke lapha uDifa. So lapha kumathiza baveza ukuthi ke uMamzobe benoDifa bazobeke besemathandweni uthando labo luzobe livutha amalangabi bazophinda ke beshade. Izobe zoshaya ke lapha kwaGumede baphinde baveza ukuthi ke uMamzobe uzobe engakhululekile kahle ngenxa ukuthi ke waqalekiswa uSiphamandla. Ngidlule ngiye lapha kwindaba ke thinta umndeni wakwaMaphalala. So lapha kumathiza baveza ukuthi ke izinto izobanzima for uMazungu njengoba ke zobexakwe ubhuti kaMaphalala ubheka umuzi uzozeke zama ukumxosha lapha endlini. Baphinde baveza ukuthi ke umndeni wakwaMthembu uzozama ukungenelela ukuthi ke besize lapha uMazungu. Babeke sebeveza ukuthi uMaphalala uzobuya and ke zizomkhalela ubheka umuzi. Aphela lapha ke mbukeli amathiza kuloke leli viki uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.